Kahle bo. Hawu. Hayibo bhek'musini manje kwenze njani? Hayi man. Hawu, manje into engazwakali nami. Manje ngithi ngidedele ngidedele. Yena manje suka. Hawu, manje ngizokhuluma into eyodwa. And umkhonto wantshontsha imali enga 1.3 million kulo muntu lo. Kumanje lo muntu lo uzingela mina ufuna le mali. Kungenzeka ukuthi isikhuluma ngomkhonto oyi-one. Mawukhonto akekho and wena awubonakali njengomuntu o-worried. Umkhonto uzoba inkosi kusasa, wena uzoba indlovukazi. That's a lie, ma. That's a lie. Kodwa uzongibonga kusasa. I'm not gonna thank you for what? Uzongibonga kusasa. Funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe ukuba Ngokuba ukulunga kwakhe ngokuba eyi nangu sathane bazalwane. Nangu sathane bazalwane. Engizokusho nje baba, wamukelekile ukuthi ufike ekhaya noma ngabe inini ngasiphi isikhathi. Angizwanga. Mambatha. Wamukelekile makunjani? Wamukelekile makunjani phakathi kwakho? Imali sisi. Awungitshele, njengoba ubhizi nje ugqoke ingubo emfishane kangaka eveza amathanga. Ikuphi inkinga yakho? Wena ingwena. Ayusho ukuthi uphumuze esontweni? Yebo, yebo mama. Hey bo, phela uMpumi uyena udadewabo kaMqapheli. UMqapheli Gomede ubaba wengane yami. Mqapheli. Yena. Umqapheli uyena ubaba wengane yami. Umqapheli Gumede uyena ubaba wengane yami baba kanani. Angifuni phutha elizokwenzeka lapho. Umcebo wami lowo uyangizwa? Uma uke waphulukana naleyo ngane uze wazi ukuthi kwawena impilo yakhe isengcupheni ngoba uyobe ungilahlekisele ngethuba lokuceba. Ngena. Awu. Bhekumuzi ndodana. Nasi isitulo mfana wami hlala phansi. Hawu. Ubekwe yini kodwa khehla? Eh, inkinga. Hawu, angizange ngijabule kangaka nkosi yami. Uthole kanjani kodwa lana baba? Oh, hawu. Bengiloko nje ngifuna umuzi wasekhaya bangithandele. Nganenhlanhla nje enkulu angazi uNkulunkulu wenza isimanga ngahlangana noMpumi. Wangichazela ukuthi se sewabuye ke. Hawu, ngazi ngijabula mntanami saze saside isikhathi ngingasakuboni. Awusakhulanga. Hey, Hey. Ngiyaphupha ngilele. Hayi kanti akulawona baba kulona iphupho imiqondo. Hayi. Hey, hayi. Mamtshana. Baba. Hayi. Ake usiphe ithuba ndodana. Hayi, anginankinga baba. Anginankinga. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi ngilale Ake ungitshele kahle ukuthi ufunani la. Ubaba ngiyambona ukuthi usanalo luyalaka lasekuqaleni kanti cha akunjalo. Ya noma ke ziningi inhloso ezingilethele ekhaya kodwa ngicabanga ukuthi okuyiyona yona ebalulekile njenganamanje leyo yokuzehlisa ngixolise nje kubona konke. Uzuzehlisa. Shuthi ngamanye amazwi sonke lesikhathi ubusangilandelela. Hayi ngaleyo ndlela baba. Eh izinto nje eziningi zenzeka emva kokuba ubaba omncane naye angixoshe lapha kwakhe nomama omncane emva kokuba ngilitholile iqiniso lokuthi ibona ababakha idula lokuthi uvelelwe lesa sigameko sokuthi bafuna ukubulala. Nakho-ke kwangenzeka ngaleyo ndlela. So ngibe sengibona-ke ukuthi kahle kahle awuyena umuntu omubi ngale ndlela engangicabanga ngayo. Wawusubona wena ukuthi fanele uzoqedela lokho ababeqalile. Sithandwa sami, njengoba sesihambe sasafika le eThekwini, ngifisa sikhohlwe okwenzeka le emumva eNdwedwe. Hawu. Ma ngafika izinto zivaliwe ekhaya awutholakali sengikufune uhlele entabeni ugxoba amayeza kwenzekeni ngempela. Elela-ke Mbazi, ingoba usamukelekile lapha kwami konkanyana. Hayi bo, uchaza ukuthi intombi endala ungangixosha emzini kababa. Habe, ngiyalingwa yini? Emzini kayihlo. Kusho ukuthi ubaba kangizwa kahle. Kubona konke lokho engakuthola mina. Ngibona ukuthi umama omncane uyena okwenza lokho, lokho kwangidala inhliziyo embi kakhulu. Ngabona ukuthi ngikuqaphelile. Ingakho-ke manje sengibuya ngizoxolisa. Nokho-ke ngikwamukelile ukuthi angizalwa wuwe. Kodwa bese ngibuka nje nginemdlinzo yesikhathi owangikhulisa ngaso. Ngase ngibona ukuthi ubungeke vele uyenze into embi. Ukube wawufuna ngabe mhlawumbe wangibulala ngisasemncane. Iyona nhloso-ke engilethele ekhaya. Ngizoxolisa baba. Uyazi ukuthi uqinisile impela. Ukuba nganginenhloso ngangakubulala usemncane. Kodwa ngikwenzanga lokho. Kodwa njengokuza kwakho njengamanje nje la anginalo iqiniso eliphelele ngalento oyikhulumayo. Kusho ukuthi ayikho into ngixolisa baba. Ngixolisa. Ukuthi ngibona ngathi ubaba akangizwa akangizwa kahle. Okuyiyona nto engilethele ekhaya mina ukuxolisa ngenhliziyo emhlophe. Akunankinga ubaba uma engangamukeli. Ngingaphuma futhi ngihambe. Kodwa ngizobe ngazi ukuthi iqiniso lempela ebengilifisa obekusifiso sami ukuthi ngizoxolisa lapha kuwe. Ngilenzile futhi inhliziyo yami ngiyigezile. Lalela la. Yabona njengoba ukhuluma kanje. Kulungile. Kodwa uze wazi ukuthi iphutha iphutha elilodwa nje elincane ngikubhekile ngima lapho nje. No, no, oh no. No, no. Yazi ma eh kunalento engifuna ukuyitshela yona yabona umfundisi. Gayizini ngimuzwa la ngimuzwa la. Yabo uma imlapha mfethu uchocolate mfethu into ethi mayijuluka ngivele ngimkhumule ma eh eh. Hayi bani. Hayi kahle. Serious? Wena ke ngicela ngi-opinion yakho ke wena. Yingakho ngikhulume manje bengekho lezi zalukazi zala isonto noma mshando bebengishumayeza esiqephe sami. Ngitshela nini ukuba benjalo abangani? Hayi sis. Yini? Umkhuleko nje serious kunedimoni Oh, elidlayo. hayi. Ngenwa idimoni. Wena Jehova, usalofu engabe ungaJehova engabe uJehova. Bengivele ngayicelanga opinion yakho. Angifuni futhi umuntu ozongijaja. Ethi Khona into esazoyenza la? Noma ngahamba? Hayi bo, hayi ngamane uhambe. Lalela Khuleke lapho, ngeke. Nawe nawe. Hawu, Nawe. kanjani nje? Hayi bo. Umamfundisi engibeka ke. Ngiyambona futhi isithantsha uma ihamba. Vele ngimkhumule. Uyacha. Hawu kahle. Uzokubona nokusanzo. Hayi bo. Hayi bo. Hayi ma. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubaba angixolele bengingahleli kahle kahle. Ngingajabula ukubeka nje amaganyana amabili amathathu kumama ngaphambi kokuba ngihambe. We mamtshali. Phakathi wayo. Hawu vele ngapha ma. Yebo baba. Bese ngithi ngilethela umfana ophuza nkosi yami. Ngiyabonga, ngiyabonga. Ah nami bese ngithi angicela indlela. Hayi ngoba sesibonene nekhehla lami. Hayi. Ngeke ke kube njalo phela. Nhlobo mfana wami. Ufika nje usuyahamba. Uma hawu. Hayi ngeke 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 ngeke. Fanele ke ulale nje. Ke ukhothwe namadlozi nje ekhaya. Uyamuzwa phakathi wayo. Ngilalele ngoba phela ufanele ngesimo nje afike ngaso akakwazi phela futhi ukuphuma nje ahambe. Oh akakwazi, akakwazi ndodana. Uzolala nje ekhaya. Hey, umuntu bekaphethe lutho la kodwa Hayi sokunika amathawula. akunankinga. Hawu sokunika amathawula uyogeza ngawona lawa Ageza umshana wakho lo. Manje njalo. Akunankinga. Ye ye ye. Ehe, hawu kwangcono bakithi side isikhathi. Cha, kulungile. Njengoba nje ngithwele nomntwana wakho, ngiyafisa ukuthi afikele ekhayeni elifudumele njengoba ngangishilo nasekuqaleni. Namhlanje ngingamanqamu, ngiyamala-ke namhlanje. Ngibuyile sithando sami. Ngiyazi ukuthi besengikhumbule. Phela kwaze sekade ngigcina. Awuthi ngithi mina. Lalela la wembazo. Okuhlanganisile mina nawe sekuphelile, angisakuthandi. Woza woza woza. Woza kimi. Ngilala ekhaya manje. Ngifuna umgane uzongena phakathi. Mina umbazo. Ngithi woza. Ungalali ngezandla. Ngidinga la ekhaya. Biza. Nomalanga. Athembiza. Biza kakhulu. Nomalanga. Biza ingane. Ngithi nomalanga. Biza sekubo. Ngithi nomalanga woza kumina. Ekalali. Ungalali ungafikanga nomalanga. Khuluma okuthandayo ngane. Ngithi woza nomalanga ungalali ungafikanga kumina nomalanga. Nomalanga ngidinga la ekhaya uzohlala uzongigana. Uma uyazi kodwa ngalesimo kwenze njani? Yini manje? Kahle sona kahle kahle yini khuluma nami. Ngisola mbaze ngathi ngikhulelwe. Ukhulelwe? Ah, hey madoda. Ah, ngisho uba bengajabula la khona uma ngezwe ukuthi usho ukuthi sengizoba ubaba kodwa ubuke ungathokozile yini? Kahle Themba lami, ngicela ungakhathazeki ngakho konke. Themba lami. Yebo. Yabona ngeke ngize ngidlale ngabo. Ngicela uwabamba amazwi ami mangithi yabona nalento yokuthi umsebenzi anginawo mama izophela. Ngifuna ukuvuka ngiyofuna amatoho. Wena ngifuna ukukwakhela umuzi. Ngifuna uma efika undodana afike yabona nje. Hayibo, bawusithe undodana. Awu ungabuye kube yini kodwa mama. Ngifuna afike kukhona yonke into mama. Yabona ngifuna kube khona into ozoshoda ngayo mina ngikhona. Nokuthi ungitakule ungikhiphele emakhaya uzongifaka eThekwini. Lokho kuyakuthokozisa umoya wami Themba lami. Hayi izolaleka, izolaleka ngoba izolaleka. Hayi ke ngiyajabula ndodana. Hayi hayi ngithatha umshanelo ke ngishanelele egcekeni. Ngiqedele. Hey. Imisebenzi yomama phela ayipheli. Hayi, ningi yona, hey. Hawu, ayikaze yaphela ndodana. Bese kusele nje ngiqedele la evrandi. Hey, manje ntombi endala. Wena uyaziyo le ansizwa ewubaba umthandeni ukuthi ayiphila kanjani? Hayi angilitholanga mina ithuba lokuthi ngiyazi. Bengifuna ukuthola nje ukuthi insizwa iphethe kanjani ngalezi ayikhathi. We. Hey. Wendodana. Baba wakho kwakuyindoda ethanda abafazi eqonywa zonke izinkalo lezi akukho la wayengaqonywa khona. Hey. Hayi into insizwa eyishayayo intombi. Kwakuyisona. Hawu hawu elamanyala ke leliya. Ubaba nto wena umazi kanjani uma ubaqhathanisa nobaba nje ukubona indlela yokuphilisana la kuwena? Hayi ndodana. Ubamdala wakho uyakwazi ukunakekela umuntu wesifazane. Kusho ukuthi ungcono yena kunobaba. Angingaqondile ukuthi ngithi ungcono. Kodwa uphakathi wayo uyakwazi ukunginakekela njengoba ungibona nje nginakekelwa uyena. Ngiyabona mama, ngizama ukuthola la ukuthi ngoba phela mina ngiyathemba ukuthi uma azobona mhlawumbe ngathi angihloniphi. Angithi nangitholanga ithuba lokuthi ngibe naye ubaba nokukhwezwa kwakhe zonke lezi zinto lezi. So bekithi ngizama ukuthola ngoba noma ngithi ngiyacabanga ukuthi ngoba phela uma wesaphila yena right. Mhlambe wengazama ukungivezela ukuthi ubaba useshonile. Mhlambe nami ngibe khona ekufihleni kwethambo lakhe. Kodwa ke naka kusenzekanga ingakho ngibuza kanje. Mhlambe uma uyazi ukuthi uma ungathi nje halamuza imbangela yokushona kwakho baba ngoba mina angilitholanga lelo thuba. Hey ndodana, uyihlo wagula. Ekuguleni kwakhe akubanga into encane engiye ngibe nayo nemidlinzo nje yokuthi mhlambe wakuthola kubona abafazi babantu laba, ngoba wayengashiyi lutho kahle kahle. I wish by that time bengikhona ngiyibona yonke lento ishoyo. Hey, angikufiseli ukuthi wayibona. Wawuyoba namahloni nawo okumkhomba ukuthi ubaba lo. Kulungile mama, akunankinga. Hayi. Kodwa ke ngicabanga ukuthi kuningi ongakwazi nawe kusafanele ukuthi ukwazi ngakulohlangothi lwangala. Kwazise phela mina ngihlale naye kakhulu phakathi kwayo. Kodwa ke mhlambe sengazi nqoma mhlambe amakhanda kwamanje. Sikubekele nje ngelinye la. Uyangithusa ko. Hayi, khululeka mama. Angingakuphazamisi. Hey. Ngiyakutshela ke sithandwa sami, lapho wonke umuntu esenqanqazela ubone ukuthi hayi cha ngenkosi malanga ngibaba njengobhelepele. Hayi, hayi. Lapho ke angisashoni le nale. Wempumi. Yini lento ekwenza ukuthi usineke lapho ocingweni ngibe ngisaxoxa nawe mina? Hawu baby, ngikhuluma nabangani bami. Khona inkinga yini? Kusho ukuthi mina sithandwa sami ngiyabhora wena. Ngoba ngiyachaza la wena lokhu umamathe kulokhu ubukana nefoni sengiphenduka upopayi wedwedwe mina. Ah, baby awungibhori. Yazi bengicabanga lana baby ukuthi sike sinikezane ispace. Kade saba ndawonye. Ukuhambe uyobabona nasemakhaya. Oh. Ngiyakubona ukuthi wena awusangifunda. Okay, it's fine. Ngizohamba kusasa. Kuhleke baby. Ngisayocambalala mina. Sizokhuluma later. Uma uzizwa ngathi ulambile ke, ushone ekhishini. Nkosazana, Kade ngihamba ngibuza la. Kuthiwa kunensizwa kade igcotshwa. Inkosi. Uthe uma ngibusisa kahle ngathola no le nsizwa lenomkhonto. Umngane wami kudala wale juice. Cha bengithi ake ngifike nje ngizomhalalisela nge-achievement engaka seyitholile. Okay. Yeah. Aren't you Spani? Uyihlaba esikhonkosini kuyena impela uSibani. Ngamthola umkhonto. You know what, Buti? Lento oyibhekayo ayikho la. Uzongisiza ngento eyi-one, Buti. Ungihambele. Cause uyabona ukuthi la akunamkhonto, khona mina. Lalela-ke. Ngiyawubona umqondo wakho ne. Uma kuwukuthi umkhonto uyamfihla. Awungazi kahle. Ngolanda ithimba ley'nkabi ey'suka le Goli ifike ihlome ihlasele la ish. Bawufike baqotha imbokode nesisekelo bashiye ekhaya. Oqhuma nhlavane ezinye zofetha. Mina angigcini ukwethembisa kuphela. Ngiyathembisa bese ngiyenza. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Kumele ngihlale phekwe ncwaba ngibhale ngomqondo kamufi ngibhale ngigqoke inzilo kuzosondela yonke imoya emibi ngilale emanqwabeni ngivuke ngirepha amagama enesithunzi ngiyisithunywa esibi sithunywa sabantu abangasaphili ngirepha izinto ezimbi ngirepha umcabango womuntu ofile ngidinga ithambo lekhanda lekhehle lafa likelezile thole nolimi lomuntu ophilayo ngingake-zukufa bathi abalele namanje bakwimishini emashini bathi angibuza ukuthi bafile kanjani bephefumula bathi abafile bashintshile igama kwabamadlozi ngithi bafile kanjani bekwazi nokudala ingozi bathi abathule bakhuluma nawe mihla amalanga ngingawuzi uhlala udidiseka inkolo yabelungu bathi buyele ekhaya uyoshisa impepho mduwakini khona ulaka olube ngiza nalo luthunywe labadala. Mina ngithunyiwe bathi ngisebenze, sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona bangithumile. Sebenzele bona, sebenzele bona. Njengoba sila kahle kahle sibalekile. Ngimtshelile umkhonto mangathi lo mcimbi uzosidonsela bonke abantu abamfunayo. Akazange azangilalele. Sithwele kanzima abazalwane, siyawudinga umkhuleko. Siyawudinga umkhuleko emndenini yethu. Siyawudinga umkhuleko ey'nganeni zethu. Sakaza manje mina. Wena wena ubaba wathwala ngayo ngahle mhlawumbe ukuthi wathola ngobaba. Mina ngeke ungenzele utshani. Ngishayela. Ngithi ubaba manje mina phambi Indoda mina, ngindoda mina.